Sandile ngicela ungishade. Ngicela ungishade Sandile musudlala ngami. Ungadludludludludla imali yami usuzongitshela ukuthi ene uyanqaba manje. Yinto lento ekwenza ukuthi unqabe. Ungijwayeli kabi, ungijwayeli nje kabi, ungalingi ujwayele kabi. Alright, Ungijwayeli kabi. Sandile ngicela ngaba liqiniso kangakanani ba umamzethe lo una 44 yeminyaka? Hayi bafo yena usho njalo bafo usho njalo angikwazi kodwa lokho mina angikwazi lokho bafo usho njalo usina 44 mangimbuze ID ukuthi kanje ngise ID umana avuka ulaka athi yini ngathi ngijola ne ID yini Hayibo kanti ihoma affairs wena ihoma affairs la ngizofika ngisho khona iminyaka yami sungijwayela kabi wena sungijwayela kabi ekuqaleni uzange uzongibuze lokho manje usuzongibuza lokho Ngicasula nje uyangicika lento yakhe iyacika nje yonke into yakho ikhuluma namhlanje iyacika uyasangana wena namhlanje ingqondo zakho ngathi aziphelelanga hayi bafo yabo nje ngeke bafo lo muntu uyinkinga bafo ngisho safuna ukusukuma manje uthi angimbambe uyasukunyiswa manje hey uyabo ke ukuthi una 20 unabani ufuna ukusukunyiswa amanye amasayini utshengisa ukuthi umdala webani usukunyiswa awucabanga ngimncane kanje mina bafo ezinye zeinkinga lezo ezinye zeinkinga lezo mhlawumbe nje futhi lo muntu angabuya ngizale kwaziba kodwa hayi ngeke bafo hey akuzuthatheka ngongathi mhlambe so manje so right when I say them mfethu hayi bafo uzoshiwo njalo vete kuzoshiwo njalo swangisusi naye vete usho njalo ya ngisusi vete ungiphilisile kodwa ayi manje ngeke bafo hayi ngeke bafo ukulandelayo ukufa kwami umuntu bomsizile exakekile wenza nje awumbheke mangisekhuluma kanjani nami uyena lesokhuluma kanje nami ngangazi ukuthi Sandile uyokhuluma kanje nami uwena lesokhuluma kanje nami hayibo uqalene ukuthi ukhuluma kanje nami hayi mhlambe sifaka isichitho hayi akukho isichitho wena uhlise mina wena mhlambe sifaka isichitho mina nawe akukho isichitho la wena uhlise mina yini isho yokumina uhlise mina yazi ngizwa le nto manje kumele ngiphume ngihlale ngaze